Indaba enkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ikhona eNingizimu Afrika. Umhlaba wonke jikelele siyabingelela igama lomsakazo nomabonakude wenu iBlack Live TV, kanti leli uhlelo ke esikulo namhlanje lubizwa ngokuthi izimpande ezama-Afrika. Igama lami King Sichaka ngwakaluqa insizwa zethu Sichaka esishaya impunyelo mfoka amancinza kancane ayidedela intombami besokeni uBhambathi Mhlane Amagwala. Themba abantu ba-right ke ba-grand emakhaya nhlangothi zonke. Sibonile ke masibingelela abantu phansi ko-island eGermany nako France nalapha eEngland. Abanye banesikhwele ke bavuka bathi nathi siseDubai, seJohannesburg lalela. Vela nisho nonke nje kuma section ye comment ukuthi nikuphi nendawo sizokwazi ukukhuluma nani ngqo sinichazele ngezinto esiza nazo lapho ohlala ngakhona ngoba ukho la singafiki khona only if uyasimema ukuthi sibe khona. Right, sesifikile ke ohlelweni lethu sizothula ngqo uhlelo lakho la sokhuluma khona nomunye wosisibethu othi wahamba wasebenzisa izinto zesintu ezihlanganisa ukuphakama. Sizozwa isitori sakhe ke namhlanje njengoba wazi ukuthi masikulu hlelo sithi impande ezama-Afrika sifuna ukwazi ukuthi umuntu nohambo lwakhe nokuthwala usahambe wafikaphi. Asibingelele nkosazana. Yabo sawubona bhuti. Okahle kodwa. Ngiyaphila njani? Hayi, ngabe uzwile simqabaqaba kweqabala leyo nto kodwa ke asikiyeke lokho. Cha, nakho namhlanje uzivakashele la uzokhuluma nathi. Siyazi ke nababukeli beBlack Live TV bayazi bakufika umuntu la suke ezositshela ngodaba olushaqisayo. Luthini olwakho namhlanje? Ay nami ngithi ake ngizimpela ngizobika udaba lami. Kusho ukuthi indaba iqale ngo2015. Okay. Bengiqala nje ngasekhaya kusho ukuthi ke mina ke ngidabuka khona la eThekwini ngeke ngize ngisho. Awunawo amakhaya. Nginawo amakhaya kodwa ke ngokuthi ngifike ngaqedela imfundo yami ngisho uMatibuletsheni ngawuqedela ngapha esilungwini. Okay. Sengifana nokuthi ngisakhamuzi ngala. Okay, shuthi siyazi sonke ukuthi sibhekene nenkinga enkulu yokuswela amathuba omsebenzi. So ngokuthi nginezandla, nginomqondo, ngiqale ngasekhaya ngivula ibhizinisi lesaluni. Okay. Ngiluke nje abantu bangasekhaya ngibaluke, hayi ngibona ukuthi hayi bayeza impela, ngigcine sengimisa nje okumjondolwana eceleni kwasekhaya, ngiqhubeka impela ngithenga izibuko. Hayi siyazi ke phela nathi samaZulu ukuthi nxa uqala ibhizinisi kufanele usukume nawe njengomuntu omnyama, uhambe uye kubantu, yabo uqine nje nawe nje empilweni yakho. Yeah. Kusho ukuthi ke ngokuhamba kwesikhathi ngihambile ke ngaya komunye umlaphi wendabuko. Okay. Ngiyocela ukuthi phela ngisimame nanokuthi makukhona abangigadlayo endaweni phela uyazi ukuthi amabhizinisi maningi endaweni lapha nalapha kubuye kugadlwana ngithi uyabona. Yes. So ngithe mangihamba ke ngiya kulo womdabu ke hayi ngiqale nje kahle okokuqala ngifikile kuyena anginikeza izinto nje zokuthi mhlambe mangifike ekseni la ngisebenzela khona ngishunqise kanjalo yabo ama customer ethe ngena vele sekushunqile ubambize empepheni ngibabize empepheni khohlala koye hayi ngikhohla ke ayi kwahamba ngokwesikhathi phela ngilokhu ngibuyela ke phela makuphela lezi zinto ngiyabuyela. Hey ugcine sengitshena imanga ke wathi hayi uyazi ukuthini mawufuna ukuthi udume izwe lonke ube namasaluni wonke omhlaba kuzofanele ukuthi njalo mangena ama customer uthatha unwelo olulodwa le customer ubuya nalo la kumina. Hayibo. Hayi ila ke kwaqala khona inkinga ke nami ke ngokuthi phela nami phela ngiyafuna ukukhula angifuni ukuthi ngilokhu ngimile ndawonye. Okay. Ngaqala ke lapho ke nangampela ama customer mayengena futhi ke angifuni ukudlala ngawo abengena okwangempela Emva uthi uthatha unwelo oluhambisa. Cha ngisho nanoma ngisashunqisa nje. Okay. Ngisashunqisa nje ethi mayifika vele sengishunqisa. Umshunqisi. Yes. Abengena aphume la engene la. Hayibo. Ngcine abanye amasaluni engisondelene nawe esasuka ama customer khona ezela ngakuya. Yebo. Hayi ngokubuka ke nami ukuthi cha ngiyayidinga phela lento ukuthi ikhule ngempela igcwala umhlaba wonke ukuthi cha amasaluni wami nje agcwale nje. Sofuna ukuba nama branches. Yes. Hayi nangempela ke ngikwenze lokho. Njalo ama customer mayengena mase kushanelwa nje ntambama ngiyayithatha inwele zabo ngifaka endaweni thizeni ngiyisa kuyena lo mlaphi. Hayibo. Hayi
kwahamba bese nginabasebenzi. Angibatshalanga ke bonke ke kukhona nje oyedwa engangimthemba okuyena yena engamtshena ukuthi lalela ke angifuni ukuthi inwele zama customer uyifake emgqomeni. Ngifuna ukuthi uyiqoqele uplastic. Lo plastic uzowunikeza mina esandleni. Nangampela kube ngenzela ke kanjani. Engakubuza ukuthi why? Hayi ubengangibuza ube ngimane nje ngifika nje ethi hayi bas nazi inwele zakho ngiyithatheke nangampela ke ngihambiseke kulomelaphi. Okay. Kodwa ke manje into esingikhathaza kakhulu ngiyabuka ngoba phela ama customer amaningi ngiyawazi. Into esingikhathaza kakhulu engishayayo futhi namanje ngisho noma ngibona ukuthi cha imali yona iyangena ikhona. Kodwa manje into engishayayo ukuthi hayi ama customer uthi uyezwa kuthi usibanibani ugula ngekhanda. Hawu sembantu labo balukayo bona laba abeza la isaluni yami. Hawu ehena uthi uyezwa kuthiwa kwenye isaluni futhi enginayo esekwenye indawo kuthiwa hayibo kukhona obevamisa ukufika la umane washayiswa imoto inyanga nenyanga kufa umuntu oyedwa wecustomer la. Manje angazi ukuthi lento ngempela ichazani. Angi-understand ukuthi ichazani kwamina sengishaya uvala noma sengilele ebusuku ngiyibona imali ngiyibala kodwa nginawo unembezo ukuthi ayi mhlambe nami khona isandla enginaso. Ngiyasola ukuthi khona isandla enginaso ukuthi njalo ngenyanga kufa 2 mhlambe kufa 3. Kodwa imali lokho ingena. Imali ingena ngendlela eyisimangalisi imali. Ingena ngendlela eyisimangalisi. Awukahleke ma. Ngesikhathi uqala le business uyasho ukuthi waqhamuka emakhaya. Weze eThekwini wafika wafana nabantu abamsinso kuzimile la. Okuyimilele eThekwini. Mawufika la waqala le business wawu business minded noma khola la wodi sebenza khona wayibona inhle lento nawe ungayenza noma wawuvela ugifted from emakhaya ukuthi uluka abantu vele. Angifuna uqamba manga isiphiwo sokuluka vele nginaso ngisho nje ngisayingane bengiba nonodole ngihlale ngibaluke yabo benginakho khona ukuthi vele mase ngikhula angifuni ukusebenza kumlungu ngifuna ukuyimela mina. Kodwa manje into esingishaya indlela esekwenzeka ngayo ayi nama ngisayithandi. Ngifuna ukuthola la namhlanje nababukeli bethu lapha kwe Black Life ukuthi abantu bakithi bebalela besho isikhathi esiningi baba njengoba usho nje uyasho nokuthi imali bingena usashonqisa nginganakele lutho kungahlanye umuntu ungenzeki lutho. Kukhona imizamo okwayenza mhlawumbe emva ukuthi ubone ukuthi imali iyangena sewufuna uexpand ibusiness lakho ukuthi mhlawumbe uhambe izikhungo la kufundwa khona ukuze ukuthola ukuthi ungakhulisa kanjani before uthathe isinqumo wasithatha. Angifuna uqamba manga ngihambile impela ezikhungweni zokufunda ngafunda ukuthi ngingasikhulisa kanjani kodwa mina emqondweni nami begxile kulokho ukuthi fanele kube nomuntu womdaba engizomhamba ukuze ama customer wadome ukuthi ezazila esaluni ezoluka. Kulena ke kuthathwa kwenwele uzisa kulomlaphi noma kulenyanga oyisa kuyona. Wayekubonisa ukuthi wenzani ngazo. Wawazi ukuthi wenzani ngazo khona into ayikwenzela yona ubuye uyifake esaluni noma mhlawumbe wagcina uyihambisa kuphela nje. Hayi angifuni uqamba manga mina bengigcina ngokuyihambisa kuyena mase ngihambisile kuyena angazi ukuthi ubenzani ngazo kodwa nje eqaleni kwayo lento benginikeza nje ithunqiso ngithunqise kubo kuphela ngokuhamba kwesikhathi ke nangokesethu usefuna inwele zama customer yaqala lapho ke inkinga ke futhi ke nami mangimbuza uthi hayi okwakhe lokho nabaphansi bakho ukuthi usuke esebenzayo ngalozo inwele. Wena ke ekhaya la uhlala khona ke ukuhlalisana kwakho nabantu ohlala nabo ekhaya njengoba kulesi simo sikusona unezimali uyasho kodwa manje awuthokozile ngoba uyabona ukuthi kukhona ukuntengantenga awusabi ukuthi mhlawumbe ngahle kwenzeka omunye wehlobo zakho ayekwenye amasaluni akho naye bamenza into efana ngoba phela ngeke ukwazi ukuhlukanisa inothi lezi ekantombi zodwa sekhaya lezi ekaqhamukile wamakhelwane. Uqinisile kakhulu lapho bhuti wami ingakho ngila ingoba ngizocela usizo ukuthi makukhona ongangisiza kule nkinga lenginayo ngoba nami angisathandi ngizamile ukuthi ngiye kuyena yena lo
ugobela wami. Yeah, ngithi sazobuza impela ha. Ugobela wami wangitshena ukuthi sengifuna ukubuyela emumva yini. Emuva like ulahlekelwe khona konke. Ukulahlekelwa ikhona konke. Okay. Mangimchazela ukuthi hayi ngeke sengibona ngathi khona ukushaya amanzi la. Yindaba ukuthi njalo ngenyanga kube khona ama customer athola ingozi. Athola ingozi nje njalo athola ingozi nje. Ungibuza umbuzo wodwa wathi usufuna ukubuyela emumva yini impilo yakho ufuna ibuyele emumva yini. Kusho ukuthi labantu abathola ingozi baqala bakuphanjanelwa ekhanda mase bengena emgwaqeni noma kwenzakalani so kukade kwenze njani athole sengozini ngokuzwa kwakho makuthi kuhlukahlukene abanye umuntu usangana ngekhanda agcwala umgwaqo omunye kuthi uphathwa ikhanda ashona omunye ushayiswa imoto kuhlukahlukene nje ukushona kwabo abashoni ngendlela eyodwa. Ngiyazi ukuthi ababukeli bethu lapha njengamanje bayahlala lohlelo impande zama-Africa kwi-Black Life basensitive kakhulu banemizwa engafani abanye kuma comment nawo uzoyibonela nje bephawula omunye uzoyibuza njengamanje basikhuluma ukuthi lo mama yena ke enhlizweni yakhe kuthini ukhona ukuyisola noma kukho ngoba uzwakala sengazi ukuthi uyakuvikela nakho ukuthi ucebe kodwa futhi uyasho ukuthi abantu bayafa which is which. Angifuni ukuqamba amanga angisene ndaba noma sengingalahleka ke umcebo wami okhona. Oh yeah. Kodwa manje ngeke phela ngikwazi ukubukela isizwe sifa ngenxa yami ngibe nginolwazi. Kahle kahle ngifuna usizo lokuthi iphele lento ngisengikhathele yona ukuthi kancane kancane ngiyezwa kuthiwa kushona ubani kancane kancane ngiyezwa kuthiwa kushona icustomer lami. Ebelingaguli ngilazi nje lumqemane. Yabo. Ubani okuyalela kule nyanga? Oh hey uyabona phela mama umngani umalume umuntu ofriend wezwa bexoxa wayithola laphi inyanga mawuphila nje uba nabantu ophila nabo nami khona nje umngani wami owangiyalela ukuthi hayi kunomuntu osizayo kanje onikazana izinto zokuthi ibhizinisi elikhulu so ke nami ngase ngifuna ke indlela yakho yeah. Awusithathe ke mana abantu lapha ekhaya bafuna ukuzwa ngawe wena usuyihambile indlela bahamba amasaluni bayaluka abanye bayagunda bayayishiyini le masaluni ukuthi mhlambe wona ngolwazi osunalo ungathini kubona baqhubeka nokushiyini lezabo bayiqoqe bahambe nazo benze njani bagunde bangaluki benze njani naba bakhuluma nabo. Ngingasho nje ukuthi lento le yasemasaluni ibucayi kakhulu ngoba ungasho ukuthi uzogoduka nayo. Uzogoduka nazo inwele zakho uzoyiqoqela wena kodwa engikwaziyo angeke kuze kuphela ukuluka noma kuphela ukugunda lungekho unwele oluzowa la. Oluzoqathaka. Sezocosha ke lo okuyena engakhuluma naye ukuthi ngidinga ngaso sonke isikhathi angiqoqela inwele. Yabo. Angazi ukuthi ngingathini angazi ngempela ukuthi ngingathini kodwa nje khona awafani wonke amasaluni angeke ngize ngisho inkinga yami ngise bese ngibhekisa bona wonke amasaluni mina ngikhuluma ngenkinga yami engibhekene nayo akuwona wonke anjalo. Sibonga kakhulu ngethuba lakho sithemba ukuthi solithola nathi usizo kumuntu esobe sikhuluma naye makuba ogcina levelile mhlambe ke ake sibonga kakhulu ngesikhathi sakho ukuthi ube nathi la. Nami ngibonge kakhulu ngithemba ukuthi ngizosizakala. Njengoba nizwa ke udaba kama alulude lufishane kodwa uhlala ngqo endabeni abeze ngayo namhlanje ukuthi wonke umuntu okhona mhlambe ke owumhambi wesaluni ohleze yoluka yogunda enza yonke into osukenza esaluni ukhona umngozi obukhona yena anesiqiniseko ukuthi ubuya khona ongomunye wabantu abayimbangela ukuthi abantu bayithola sebehlanya ngamakhanda abanye beshayiswa yimoto ngenxa ukuthi uhlanganisa inwele lapha nalapha kodwa okwakho kongakwenza ukuthi ubona le email egijima escreen njengamanje siza ngane yakwethu usichazele ngalomlapho wendabuko okushaya ngqo emhlolweni okukusize from la atungazi khona wakubeka la osukhona njengamanje usitshele lo umlapho wendabuko uthi uba kwi-email ayi kuma comment section kwi-email ngani zakwethu email nje ungene lapha kwisikhahlamezi yabona gijima nje sibone ukuthi yini ezokwenzeka elandelayo otherwise igama lami Kisicaka ngokaluqa asithemba ukuthi sophinde sibonane ngokuzayo lezi izimpande zama-Africa le Black Life TV nisale kahle. It's the Black Life TV.